Thela Wathela amatombi majita. Amajita kuba nemali. Eni waletha imicumbe, kodwa yamadumbe. Ingabe kuseya umhlabelelo lo Big Zulu kuseya yabo le ngoma ngiyayithanda leya. Ila. Inale vibe. Leyo ngoma uthi ufisa umvile abantu bakuhlala uthi ufisa kuba nemali. Lamalanga trenda le nto leyo. Elo kutshela kunayindoda yesilevu esikhulu engivamise ukuyapha kuzalo. Lo kule kanjalo kwitanga ngasoBhulu yebo bathi uSobhuza mbamba ubona le. Kabi lo kuseya unenhlanhla nekhoral yakhe baba. Yebo. Ya bathi ngiBig Zulu ngala kuhlabele yazi ngale uzalo basifike bathi ngiSobhuza. Hayi lento le talent anigulele. Akusitolo lo bekuhlabela ingoma sakulaleki nawunemali. Ngiko phela kwayihlabela nala le ngoma leyo. Wayihlabela ingoma. Umahlabile lo uyakulandelela lo. Big Zulu, Big Zulu ekuseni ngiyakutshela une vibe. Manje oh kahle kahle into wena ufana naye lo Big Zulu awuthatha ukuthi ufuna ngempilweni. Usi akulaleki itolo lokhu namhla usivele ufika usoswekela usofuna kuba nemali. Awusofuna ukulala phela kahle kahle wena. Anya Yebo phela itolo beyisa akulaleki nawunemali but namhla senifuna kuba nemali. Uyathi ukuthi ubonakala lapho lo Big Zulu wakho nakusakaphili. Bona phela Big Zulu ubone ngani ukuthi ukhona kulala njani kodwa nyalo suthi akaphili nihlakaniphile ni. Phela ngikhumbula ukuthi na Big Zulu kule khona kwengoma kwakho lokho. Phela Big Zulu usuke ufuna ukudla inyama andirasa lidla nini inyama. Akhohlwe magusa lokho ufuna kuba uyidla nini inyama. Abone khasini, abone khasini. Ngile khasini mina senhlakani. Vele kahle kahle ikhasini oyidlala abantu abavulekile. Waphuma ngebreak esikolweni. Nangabe nje wavele esikolweni waphuma ngelifastelo ngeke uzukudlala lokho khasini. Hayi ngiyanisalute. Hayi no, noni kabi bafana. Hayi noni kabi. Hayi noni kabi ngiyanivuma. Hayi hayi. Qhubeka la.